uyayazi ipain ukuhlangana nomfana owayekushela lapho ungamfuni ongalendlela kubangela isicetho umfana ezimisele ongawo mhlawumbe umfana wakushela unyaka wonke ungamfuni futhi ubona kahle sabonje lona akho ngisho amachance amancane ukuthi ungadetha naye uze usenhliziyo yini lo ngeke ubona ama type akhe empethu akangiyeke yamo lo mfana lo okubekushela mpethu irritate hlangana nomfana success down the line awumboni futhi use Pick n Pay uyazigrosela ubona umuntu eqhweba futhi usihlaka weJesu umfana lalela ngaleso sikhathi wena intombazane aseyona ke manje type yakhe ngendlela asemuhle ngayo uthi dude bro how are you have you been umnikeza ihagi athi no ngise Johannesburg this past 6 years ngenza degree yami ngaqeda ngenza honors yami so I've just got a job la eMhlanga what are you doing lapha athi I'm an economist uthi I'm an economist uthi okay no yeah I can see oh so you married yes yeah I've married and 2 beautiful kids lapho ushadile ingane yakhe ayihlawuliwe umfana waqhekeza akayikhokha inkomo kama uma nuthula ubuku ukuthi qithi ukuthi khona uthi umuhamba kwekhona leli dluze lodwa eliphebeza yonke into yakhe enhle manje buyakufikela ithi nje ivale mase ukuthi umfana lo obedansa ngine edumile kwazi ukuthi lo dansayo yena njena odlisayo uthandane naye umuhlangana naye manje nahlona seseza ku uyiphara udliwe ngocela u2 kuwena ingoba uNkulunkulu abantu afule washintsha lapho umfana nje bathi une honors economist wena lapho yizishayela njena ongu matric wakho certificate secomputer mangazona se-administration mhlawumbe ne-high certificate se-UNISA uma uthula ubone ngempela ukuthi yabona ke la ziyakhala you had options wakhetha bana dumile betrend nje popular in school ukuthi okay I'm dating usibu lo dansayo lo nje shaya ingane nize niyamlwele esikoleni mase lawo debenza physics ne economics abamaneda isicefe nje nangifanele ngixina hlangane nomfana ohamba eyaniyazi phela busali mina ngizonitshela ilawo abantu bona khona ukuthi ne abemhlabeni ezinye izinto ngempela zayidinga calculator ungayi ngenhliziyo ungayi ngetrend ezinye izinto ngempela zadinga because ukuba sekimdala manje calculator yabo la wenza i-physics okay so ama-chances akho ukuthi vele mefike varsity izofika athi engineering whatsoever okay mina ngenza consumer okay mina ngenza economics la eceleni okay so ama-career ethu yabo analyze yourself inabantu on the same vision and same goal nawe inkinga wena vele ufundela umabura lo beyidansa ngakini ocela u2 kwena namhlanje kodwa waye boyfriend yena nimlwela after school anihlangana nilwe elimabura lamhlanje unicela u2 ay bayini